khona uzoza ngaphambili ngoba kuyazwakala bazalwane bese kuthola ukuthi kushayisana izinto kodwa lenkundla bazalwane ibe yi-safe space la umzalwane angaletha akulethayo ngaphandle kokusaba anything ukuthi kungenzekani kodwa kube yisikompilo lokuphila kwebandla lokuthi bazalwane abazalwane uma kunezifundo ezintsha noma kukhona abazalwane abafuna ukudlulisa sibe nenkundla esafe la okulethweka khona bese abazalwane uma kukhona abakuhlabayo kulokho kuvuleleke nje bazalwane futhi ke angabe futhi umzalwane ngokuthi uma kukhona izinto ezichithekayo bese kuchitheka nomzalwane yebo kodwa ke kube ukuthi nje bazalwane kwakheke kahle indlu kaNkulunkulu amen ngiyakhola khona nabazalwane abangakazi bangizwe nje ngithi babethuke kakhulu abazalwane ngomhla ka9 August uthi umncwangu uzothini akazi omoya akazange uzombingele nje umbingele ngoba angijwayele ukuma phambili bazalwane amen so siyabonga ke bazalwane ukuthi sikwazile ukuhlangana namhlanje futhi ke abazalwane ngiyezwa bayakhala bathi hawu bekumele indlu igcwale le ndaba esixoxayo bazalwane inzima kakhulu so laba bakhona kukhona amazwi akhulunywa uJesu esehamba uthi uJesu Nkosi labo ngiphe bona ngibagcinile ezweni lakho so nginokukholelwa ke bazalwane ukuthi imessage iba ngegeneration futhi ke umyalezo uba walabo uNkulunkulu ababizele kulowo myalezo indaba ethe ukujula ke leyo kodwa ke bafowethu ngokusizwa uNkulunkulu namhlanje ngiyathemba ukuthi kuzophumelela konke ngikhohlwe iproject yami ngiphume sembulukudela ngilate niyazi ukuthi ukuxoxa kwethu akwenzeki kahle ngoba njoba ngibona la ngiyafisa nani ukuthi nibone lokho engibona yebo kodwa ke ikhona iprojector ubaba umhayise uzosilethela yona leyithanyana kodwa ke ngenxa yesikhathi kuzomela siqhubeke projector iyosifica ngendlela namhlanje ke bazalwane sizoqhubeka ku part 2 abazalwane abebengekho thina sikene ngaphindle insizweni hey insizwa eziningi zazingekho lezi insizwa kusho ukuthi ke kuzoba nenkinga ukuthi ngingahlehla abazalwane noma ngibringe up to speed kuzothanda ukuba inkinganyana sizoqhubeka nje khona la ngiyacela abazalwane abangakangiboni abangiboni sikwazi besihlela ukudla siyabonga abazalwane niyasizwa isimemezelo lapho lezi insizwa zasepitoli ehamba nami sengilungisele bafowethu uvele epasteleni cha siyabonga ke bazalwane asiqhubekeni ke sibonge ukukhona abazalwane bonke abakhona asingene udaba esixoxayo abazalwane ngicele ukuxoxa nabazalwane bese besiqale ngakho ukuthandana uqaleni mhlawumbe ungafiki or sexual for the benefit of abazalwane bebephansi usibange kusho okay aliko igama aliko igama
Siyabonga ke bazalwane sesiqale kahle ngomkhuleko manje ngiphanjwa ukuthi sesiqale ngawo umkhuleko mina bengihlezi la ngaphambili angiboni khona abaphumile ngibona manje nje ngithawu insizwa zicelile ukuthi aziphume siyabonga ke bazalwane so ngibona into engithusa ngapha lezi insizwa zigoqe izandla sizofunda abantu abaphethe madari abaphethe mapeni abaphethe amafoni bazithuthi bazofunda khona la emafonini kuzoba i-challenge inyana okay bafethu kusho ukuthi into esizoxoxa ngayo sizogijima kuningi ekumele sikhulume esikhathini esifishane ungacabanga ukuthi u4 hours ke lo khulunywa ngaye ekuthiwa sizoba nawo la uzokwanela maybe wanele maybe ungenele kodwa ke lokho esizokhuluma cishe lokho esifinyelela kukho sizobonga uNkulunkulu ngakho yes sophinde siqhubeke masiphinda sithole elinye ithuba one ngizocela si-set up rules of engagement ukuze ukukhuluma kwethu kuzoba productive ngizocela ukuthi ningivumele ngipresente bese kuthi uma kuphela lesi sikhathi sivumelana mase kwi-break ngime la uma ngibuya bese siqala kuma-questions kwalokhu ekade esengikushilo mhlawumbe si-engage kukona for whatever time esobe sivumelana ngayo bese singena futhi siqhubeke sikwenze kunjalo ngaleyo ndlela leyo ngenzelani-ke abazalwane ngenzela ukuthi uma ngikhuluma la mhlawumbe kukhona engidlulisayo kuzoqubuka imibuzo eminingi so uma singa-entertaina leyo mbuzo hleze singafiki kulokho kumele sifike kuko uma unombuzo ngicela ungibhalele wona eceleni noma ngabe kuthiwa uzwa ukushisa kangakanani senzele ukuthi ukuxoxa kwethu kube kuqoqele singadonsa anithi uyabona njengoba uma upresenter uba kunendlela oyilandelayo emqondweni ulandela indaba ukudlulisa kubazalwana ngithi manje mayisibhekale nalo wafaka umbuzo la ufaka umbuzo kanti ufaka imibuzo ngisazongena kuleyo ngxenye kube mhlawumbe ubudedelile ngaqeda ngabe mhlawumbe kwawubuza ubuzanga kathi sispenda isikhathi esiningi sizama ukuphendula umbuzo walokhu esazodlula kuwo bazalwane ngina sikhohlwe ukudlulisa ama-apologies ukuba kudlamini usende umessage othi uyaxolisa ufelwe imoto izinje akulenzi angithola nothala kuba umdala nobakusho ngekhinzwe uxolisile amadokhumenti abhizi ngawo nawasabutha so mhlawumbe lowo msebenzi cha-ke bazalwane singaqala ke bazalwane so just nje a little bit of background indaba esikhuluma ngayo bazalwane sikhuluma nge-Babylon mythology
nalazi iBhabheloni bazalwane. Sikhuluma ngeBhabheloni ukuthi yini iBhabheloni. Sixoxile ke bazalwane ku part 1 sichaza lona iBhabheloni ukuthi indlela nje kaSathane ukuphazamisa icebo kaNkulunkulu. Ngiqalile ke bazalwane sibuka uNkulunkulu ebiza uAbraham wambeza embiza edolobhaneni lakubo iUri phesheya komfuli iEfrate. And we're reading Joshua chapter 24 if you remember. uJoshua elandisa ukuthi uyise uyadlula ke uJoshua ayokhuluma ngokhokho athi omkhulu bethu phesheya komfuli iEfrate bakhonza izithombe. Ayilanda indaba aze afike la uNkulunkulu ebiza khona uyise wokholwa elisho njalo iBhayibheli uAbraham ebizwa uAbraham ebizwa uNkulunkulu embizele endaweni ayithi uzomkholela kuyo. Silandeleleke bazalwane lapho sibuka ukuthi yiziphi izinto uNkulunkulu ayemkhipha kuzo uAbraham. Kukhona ke into enginokuyikhuluma kubazalwane ngithi uNkulunkulu akabuki uquqaba labantu ukuze afike enhlosweni yakhe kodwa ufuna ubuka inhloso yakhe ebese ufuna umuntu ozoyifeza inhloso yakhe bese kuthi ngalowo muntu othembeka kulokho ebese akha isizwe. That's a typology esifundayo ngoNkulunkulu esebenza noAbraham. Ngiyixoxa ke lento bazalwane ngixoxa nabazalwane ngithi kuyisona sizathu mhlambe nathi kumele ke sikufunde lokho ukuthi uNkulunkulu usebenza kakhulu ngequality. Ufuna umuntu akafuna umuntu ophelele, ufuna umuntu ozothembeka. Ebese hamba naye indlela ebuthakathekeni bakhe emsiza aze abe yilento yena uNkulunkulu ayifunayo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akathokoziswa ukuthi sigcwele lendlu. Kodwa uthokoziswa ukuthi silandela inhloso ngendlela yena asitshele ngayo. So ke bazalwane simbukile kuAbraham bazalwane azohamba noNkulunkulu emfunda uNkulunkulu emkhipha ithixo. Angithi sifundile ithixo zaseBhabheloni kwakuyiziphi sayibala ngithi bazalwane zaba u10 ithixo zaseBhabheloni ezazinamandla sayibala khona lapho kukhona obo Easter the mother earth. Sayikhuluma indaba yokuthi bazalwane uEaster ungesinye seyithixo esasurvive ngalesa sikhathi. Angithi sithema sikhuluma iBhabheloni salikhomba sazalikhomba in a modern day ukuthi itholakala eIraq in the area called Iraq today. That's where the Mesopotamians were based. Uma ukhuluma ngomfula iEfrate makuthiwa ngaphesheya komfula uEfrate kukhulunywa ngalabo the Babylonians. Ayabala ke namazwe ngaleso sikhathi aye ngaphansi kweBhabheloni. Niyezwa bazalwane? Yeah. So imkhuba ke yonke bazalwane kaSathane ayiseyifundisa abantu the cult practice. uSathane wabazalwane into ebeka specialize ngayo ukuhlubukisa abantu kuNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu agcine angasakwazi ukusibona iidentity yakhe ngokuthi asenzise ispiritual corruption. Sikhulumile ke indaba ukuthi kwenzeka kanjani umuntu abe spiritually corrupt. Ukuthi ahlanganise ama element angahlangani into one person. Besikubuka ke bazalwane samba amavesi ngamavesi siqala kuGenesis sahamba njalo saze sawufika la space khona sathi uyaphela upart 1. Sikhuluma izinto eziningi lapho bazalwane I'm just being pulled back kodwa ke bazalwane just nje ngiya highlighter
so at least ube nomqondonyana ukuthi yini lesikhuluma ngayo. So ke manje ke into abazalwane mhlawumbe ungayibuza ulalele lapho ukuthi so kubaluleke ngani ukuthi sikhuluma isithintaphi leyo nto. Manje ke ihambela sichazelana khona kubazalwane sihamba slide by slide. Sikhomba lento ihamba izifika uIsrael ihamba ize sibona ingena into the modern day Christianity. Imkhuba of the cult practice. Angazi kuthiwa yini cult ngesizwe. Kodwa ke imkhuba yokukhonza yepaganism ezinkolo ngoba abantu bepaganism bazalwane ba creative ukupromota inkolo yabo ukuthi ingene emhlabeni jikelele. Ingena nge-global culture, ingene nge-entertainment, ingene nge-authority, amaboni. That's where the kingdoms exista khona. Kukhona into ebekade imbulwa uNkulunkulu ekseni ngisalalele bazalwane ethi it is the main reason why abaprofeti ngesikhathi sakudala bebesebe endlini yamakhosi. Ngoba through prophecy, that's where we discover direction ukuthi uNkulunkulu ufuna senzeni. So ke ake sifunde nje in general before singene esifundeni bazalwane. Kukhona amazwi njalo ukwakhuluma nabazalwane. Ngiyafisa ukunsensitize nakuwo, and I like to say this thing all the time before siqale nje sikhulume into ethi yajushona phansi. Ake sivule Colossians chapter 1 verse 28 wakhona. Ngizofuna nje umuntu ozongifundela asheshe ngoba uma singathatha isikhathi cishe sizowaste isikhathi esiningi. Colossians chapter 1 verse 28 afunda umzalwane ngesizulu osetholile. Sipho kunake movement yami. Okay, so uyathola Matthew uyathola lapho. Kolose chapter 1 verse 28. Yes sir. Okunguye esimshumayelayo. Yes. Siluleka wonke umuntu, sifundisa wonke umuntu ngokuhlakanipha konke ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Hey. Kune humushe engalithandayo. I think it's the last one. The amplified version. Actually, we are warning every man. We are proclaiming Christ and warning and teaching every man that we present every man fully matured and trained before Christ. Ngiyajabula ngibona nazi impunga zikhona namhlanje nezisebenzi zikhona phakathi kwethu. Nakubiyela sisabulela mzalwane. Ubiyela lapha ngegathini. Sibonga ke bazalwane bengisathi ke mangikhuluma nje in passing ngeke ngithi lengxenye ekhulunywa umzalwane uPaul la uthi esimshumayela ofunde ncane Okunguye esimshumayelayo. Yes. Siluleka wonke umuntu. Senze njani? Siluleka. Yes. Bese sifundisa wonke umuntu. Yes. Ngokuhlakanipha konke. Yeah. Ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Nayizwa lento bazalwane. Inokuthi kukho konke sikufundisanayo, the ultimate objective okusho ukuthi ekuyinto okumele siyimiselwe ukupresenta umuntu ephelele kuKristu. Yes. Manje umbuzo ke uthi umpresenta kanjani umuntu kuKristu ungakazi necurriculum? How are you going to do this mandate if singabuzi nakuye ukuthi inkosi naba abantu nemphefumulo osithembe ngayo? Siphi curriculum yokuyiphelelisa? Ngoba
kukhona ingxenye edlala uKristu ukukhulisa umuntu. But la esifunda khona ila uNkulunkulu akunikeza khona iresponsibility as you winning a soul to Christ. Uyabona ukusiza umuntu anezelwe bese kuthiwa kulokho kunendlela futhi eqhubekayo uthi uNkulunkulu ukulindele upresent umuntu ephelele. Ikhona umusho esilungu lapho ngifundela futhi ye amplified. Yes. Him we preach and proclaim. Yes. Warning and admonishing. Yes. Everyone and instructing everyone in all wisdom. Yes. Comprehensive insight into the ways and purposes of God. Yes. That we may present every person mature, full grown, fully initiated, complete and perfect in Christ the Anointed One. Hallelujah. Who's presenting? We. We. So sikulong mshikashika ke bafowethu sikulong njoba sixoxa nje sizama ukufinyelela lapho bafowethu ukuthi la uNkulunkulu asithola ukuthi sisizane khona ukuthi wonke umuntu afinyelele khona elinye umusha lezelithi likhuluma ngobudodo kupheleleyo. Yeah. So silapho ke bafowethu lokho sikukhulumayo manje ngoba sikhuluma ngaleli Babyloni sifuna ukuthi kukhishwe izinto ongazona kubuyisele okwakuyizona ngeza bazalwane ukuze sihambe ngoba ibandla lihambe isikhathi eside uma lisuka kuba apostoli lihambe ibandla lihlushwa ngenkemba kwafika isikhathi la likhululwa khona kwafika isikhathi la lithunjwa khona lithema emva ukuthi lithunjiwe laphinde lakhululwa. Uma selikhululwa thina sizongena emva kokuba selikhululiwe bazalwane. Kwaba nomhlangano sometime eVatican bazalwane inkosi empire Constantine. Yes. Wabiza umhlangano wabiza ama-governors onke omhlaba kwamele kuhlanganiswe inkolo yomhlaba. Uma kuhlanganiswa inkolo yomhlaba kulo mhlangano there's even ama-minutes bazalwane. Uma kuhlanganiswa inkolo yomhlaba lenkolo yomhlaba kwakungamele kuzoba inkolo ezocwasa abanye abantu. Kusho ukuthi wonke umuntu bekumele azithole kukhona akukhonzayo kule nkolo. Kwase kuvela ke bazalwane lento esizokhuluma ngayo othola ukuthi siyambona umsindisi ogcotshiweyo kodwa sekunezinto eziningi ezixhantele ezingenele ekungazona esasibizelwe zona noma ukuhlanganyela kunye nazo. Uma ke bazalwane empire yamaRoma yenza lo mhlangano kubese kungena ke kwavulela ukuthi abakhonza uThamuzi abeze. Yiziphi izinto ezikhonzwayo ngokukhonza uThamuzi? Abakhonza uArtemis. Yiziphi izinto ezikhonzwayo kuArtemis? Abakhonza ngokwama mythologies omhlaba ahlanganiswa akwaphuma ke into bazwana esithi Christianity today. Ngikhuluma ke into bazalwane engakhulunywa kakhulu ezindaweni zokukhonza. Uyabona nje kuyathusa ukuthi ungathi uthini iChristianity anti iChristianity yizwe cha bazalwane la esikhuluma khona yingakho ngisho uJesu akaze asho athi mina ngamaKristu but ubudlelwane bathunjwa benziwa inkolo ngamanye amazwi relationship. uJesu ufike eletha ubudlelwane kodwa izinkolo zashintsha ubudlelwane ebesibunikwe uNkulunkulu zabenza by religion from relationship to the religion. Okay. So manje sekumele ke sihleke bazalwane siyobona ukuthi bekunjani. Uyabona ukuthi masisihlehla i-timeline isinde kakhulu bazalwane. I don't know how many years but between now nalesa sikhathi kuningi okwenzekile. So what we're doing ngalelo nabazali we are visiting the timelines ukuthi
litheni izwi ebetheni uNkulunkulu kwenzeka ini konakalaphi nezwa basalwane ake sambeke ake sifunde uJeremiah 25 verse 8 to 11 ngizofunda ke ngisheshe bazalwane nakho I can't project kodwa ke Jeremiah 25 verse 8 to 11 verse 8 ngalokho usho kanje uJehova Sebawothi uthi ngenxa yokuba ningawalalelanga amazwi ami bheka ngiyakuthumela ngilande yonke imindeni yasenyakatho usho uJehova noNebukadnezari inkosi yaseBhabhela inceku yami ngibehlisele phezu kwalelizwe nabakhileyo kulo naphezu kwazo zonke lezi zizwe nxazonke ngibaqalekise ngibenze babe isimangaliso nento encimfelwayo nencithakalo ephakade futhi ngiyakususa kubo izwi lokujabula nezwi lokuthokoza izwi lomyeni nezwi lomakoti nomsindo wamatshe okugaya nokukhanya kwesibane izwe lonke leli liyakuba yincithakalo nesimangaliso nalezi zizwe ziyakuyikhonza inkosi yaseBhabhele iminyaka engama-70. Amen. La esigcina ukufunda khona sisaku part 1 nakhumbula bazalwane. Kube khona umhlangano uJeremiah wabiza ama-elder kanye namakhosi nebazalwane. Kwahlala phansi kwaxoxa. uNkulunkulu emnikeze isiprofeti nesikhumbula isiprofeti esasisibuka athi buka ukuthi uIsrael wenzani ezindlini zakhe uthi buka uJuda wenzani in their cities and houses ebesethi abantwana baqoqa inkulu athini obaba babasumlilo bese omama babhaka amakheke sayikhuluma lento sayikhuluma base kwakuthi ke bazali kulo mhlangano uNkulunkulu ethi yekani lento iyangijivaza ngithi nekhumbula bazalwane wabesethi ke eselindela ukuthi uIsrael aphendule uIsrael wathi siyakuzwa ukuthi uthi kodwa nakhe siyakwenza ngeke size sikwenze lokho kusho. Do you remember that scripture? Yeah. Bathi thina siyokwenza lokho kwenziwa hokhokho bethu okwathi mabekwenza asiswelanga so bathi asikulalela lelozo kodwa thina samkhonza uQueen of Heaven ukhulunywa ngobani ke bazalwane Esther angithi bathi samkhonza uQueen of Heaven kunalokho saba nokudla okuningi asiswelanga lutho kunalokho futhi akho umuntu owafayo so asizukwenza lokho. Now, this response it's a prophetic response to that position. I mean, there was a meeting. Now, uNkulunkulu useyabaphendula. Okay? So, you are deciding and defying. Ekutheni nifuna ukukhonza mina nimkhonze noNkulunkulu. Because that was a position they took. But no. Asizokukulalela. Nekhumbula bazalwane? Yeah. Yazi ngathi ngaze ngiphumela ngendlela eningimangalela ngayo ngiyanibuke ngifuna ungena nje kuya quickly that scripture in particular because now we are continuing from that one so ngifuna nje ungena quickly on that one so sizokwazi ukuthi wonke umuntu angasali bazalwane manje niyangithusa ngendlela eningibuka ngayo
there. Okay, so funda Jeremiah 7 verse 17 to 18. This is a recap. Ngoba manje kuba ngazuthi abazalwane ngiyabasukela. Yeah, Jeremiah 7 verse 17 and 18. 17. Awuboni ukuthi benzani emizini yakwaJuda nasezitaladini zaseJerusalema na? Abantwana batheza izinkuni, oyise baphemba umlilo, abesifazane baxova inhlama ukuba benzele inkosikazi yezulu amaqebelengwane, bathululele abanye onkulunkulu umnikelo ophuzwa ukuba bangicunule. Amen. Angithi ke bazalwane kuyo yonke lento besilanda umqondo kaNkulunkulu ukuthi la asikhulumi ngomthetho wesivumelwano esidala. Sikhuluma ngobudlelwane babantu bekhonza uNkulunkulu benza izinto angazithandi nemithetho ayibekayo ezama ukubanqanda. So sifuna inhliziyo nomqondo. Kumthetho awukhuluma noIsrael. Uthi ke uveza lapho bese sikhona bese sikulento ke bazalwane ukuthi ivela apho into yama birthday cakes and the candle lights and the fire. Nebazalwane. Yeah. Sisuke nayo from Easter sahamba na sana ku Molech sahamba sana ku Bali sibona the cult practice revolver it suka from the time uNkulunkulu ebafundisa ukuthi abantwana benu abantwana babo ne your firstborns are mine umthetho lo wanili bazalwane athi the firstborns might the firstborns are mine webakhipha kwi cult practice ase ababengene yona uNkulunkulu wama-Amoni uNkulunkulu wabezizwe labantu bebezizwe kwakukholela ukuthi ukuze ube nenhlanhla ubusiswe kumele ukuthi wenze ultimate sacrifice njoba uba ushando la ujolo ukukhuluma ngama-cult lapha ku YouTube. So ukuze uphumelele kumele wenze i-cult noma unikela ngomkakho noma unikela ngendodana yakho yokuqala noma your ultimate sacrifice. Babenza lonto siyayazi nathi angithi ezweni lobumnyama. So kufikeka la uNkulunkulu uyayisho lento ukuthi lento iyangithunaza. Musani uthatha abantwana benu nibanikele koNkulunkulu beyithini. Uyabakhuza bathi ngokuphucuka balokho angithi bibarbaric lo uma ebesiwa kuMolek bekuyi statue esimiswe kanje esenza izandla kanje sibasa umlilo ngaphansi kuthatha umntwana abekwe ezandleni zikaMolek aginqika azongena esifubeni sakhe ashephile abapriesti beroundile benza umsindo benza music just deafening the ears of the crying baby. Uma kwenzeka into kanjalo bese ke bazalwane yahamba lento ibarbaric uNkulunkulu lokho ekhuze njalo bezama ukuthenga inhlanhla nesibusiso kufika la ababhalela khona akathi lezi zinto lento iyangijivaza igama lawo ihamba njalo ngenxa kwa strong wakhona kwafika la be evolve bangabasabafana emlilweni babili isulu yakhumbula babathatha bangabasabafaka emlilweni baweqisa umlilo abantwana uNkulunkulu waqhubeka sifunda amavesi nangithi bazalwane eyikhuza lento uthi ngoba it's not isenzo ukuthi umphose emlilweni noma wameqisa emlilweni noma wamgobisa phezulu komlilo wenza ama chance. It's a spiritual symbolism that matters. Neza bazalwane. In a spiritual world bazalwane, for the spiritual world to connect with us kumele siunikeze i-access through spiritual alignment. Kunezinto esizenzayo zikhombise i-access ngokudala kwaNkulunkulu edala umhlaba akho sidalwa akumele sisondele emhlabeni singanikeziwe imvume
yoku-interact. Yingakho athi uJesu mekhuluma ngoSathane athi the thief. Uyabona? Ezama ukuveza ukuthi ungena la ngafanele khona. Ungene evalelwe. Uyabona? So uSathane operator kanjalo. So kunezinto ezenzakalayo uthola ukuthi zingama spiritual access. Ezinto ezenziwayo emhlabeni othola ukuthi nathi sizithola sisiparticipate kulezo zinto without being fully conscious because seziphenduke zaba iculture and the way of doing. Yeah. Sifunde kahle last time angithi bazalwane. Yes. Yes. So safika ke lapha bazalwane iculture leyo yokufaka abantwana emlilweni nokweqisa abantwana emlilweni ifika la abantu sebeyenza ezindlini zabo. Neyizwa ke la lesifike khona uJeremiah balo uJeremiah 7 la esikhona bonani ukuthi benza in their cities, the children of Judah in their streets. Yes. Athi abantwana baqoqa inkuni bese kuthi oyise babasa umlilo bese kuthi omama babhaka amakhekhe. Ngaleso sikhathi bebeqiswa wona umlilo as a spiritual symbolism. Bese lithi ke nokuphuzwa kuphuzwe uchess. Uyawuzwa ngicela ukufunda kwelami kumusho. Lithi, do you not see what they are doing in the cities of Judah and in the streets of Jerusalem? The children gather wood and the fathers kindle the fire, and the women knead the dough to make the cakes for the Queen of Heaven, and they pour out the drinks offering to other gods, that they may offend and provoke me to anger. Kunezinto bazalwane esiphila kuzo emhlabeni uthola ukuthi iBhayibheli noNkulunkulu akavezanga ngazo. So we have to make our mind how we navigate. Uyabona? But kukhona izinto uNkulunkulu was very explicit about. Uyayibona yona le? Ukhuluma nayo. Athi lento iyanginenga. Iyangicunula. Iyangijivaza njengoNkulunkulu wenu. Lento ke bazalwane, it's an old Babylon paganism. Ihambe yaze yayithola isiphakathi ebandleni. Sayikhuluma bazalwane ukuthi ikhekhe leli akulona ikhekhe, it's a spiritual symbolism of the fertility god. It's a spiritual symbolism of a fertility, symbolizing fertility goddess. So, and ngokwenkolo angithi uyazwa uma ebhala la uJeremiah athi you even drink to other gods. Ngokwale practice bazalwane awukwazi ukukhonza uNkulunkulu oyedwa. Uyabona ikhekhe limele god of fertility. The drink nayo khona uNkulunkulu emmele, and we say things to the gods. Polytheism yahamba yazongena phakathi ebandleni uma sekhandwa iChristianity. So ke I'm just paraphrasing, ngihamba fast so ukuze sikwazi ukungena la ebengithi khona bazalwane. Manje angifuni ukuveza lezi ithombe zami lezi ngoba still abazalwane akukho abazokubona uma ngiveza kanje, but bengifuna le ndatshanyana nje manje okay Jeremiah 44:16-17. Now this is a connection from part 1 to part 2. Swela ngale passage. Now, la besikhuluma khona bekumhlangano obubiziwe uJeremiah ebizikhulu addressa maqondana nokuphambuka kwazo. Angithi bazalwane, the main reason why prophecy abaprofeti bebe prophet endlini yobukhosi ukuthi amakhosi enza umthetho. Amakhosi enza umthetho
olandelwa ngabantu futhi amakhosi amisa inkomo ngokwalesi sikhathi angithi bazalwane lesikhuluma ngaso lesi manje bekumele abaprofeti njalo bahambe bakhumbuze inkosi ebusayo ngaleso sikhathi ukuthi uNkulunkulu ebethe kuhambe ikhohlwe nenkosi asolicite ipresence yenkosi ayithi uNkulunkulu ebethe sekuyoba kuleyo nkosi leyo ukuthi iyakuthatha iyakimplementa ithini niyakhumbula ngokomlando wamakhosi masilandelwa ngamakhosi ukuthi khona inkosi maqala nje inkosi thwala inkosi yenza 1 2 3 4 kuqhuthe thwala inkosi yenza 1 2 3 4 oJosiya nje thu Josiya wachitha Josiya uyembuka lapho wachitha ama-altare oNkulunkulu so ke silapha sikhona uthini ke funde ncike inkosi Jeremiah 44 verse 16. Yes, 7 to 17. 16. Baphendula Jeremiah uzwa these are the elders, the heads of the families. Yes. Izwi olukhulumekithi egameni lika Jehova asikulalela. Kepha siyakwenza nokwenza onke amazwi aphumile emlonyeni yethu. Sishisele inkosikazi yezulu impepho. Sithululele iminikelo yokuphuzwa njengalokho senzile thina nawo baba namakhosi ethu nezikhulu zethu emizini yakwaJuda nasezitaladini zaseJerusalema ngokuba sasisuthi isinkwa sahlala kahle asabona ukuwa kuyazwakala bazalwane niyayizwa response ethini that was the position and there had to be a response from God to that position. Abantu ayikhethele bona ukuthi bamfunde angithi bazalwane lalela ukuthi how offensive is this uNkulunkulu ukhiphe uyise wabo ukuthi bamfunde ukukhonza uNkulunkulu yena bona bahamba bazibuyisela la uNkulunkulu ayekhiphe khona uNkulunkulu wabo waqala phansi second. So in other words bazalwane khona injalo ukukhuluma nabazalwane ukuthi ayikho into ebambezela icebo kaNkulunkulu njengokungabi nakho ukwazi ukuthi uNkulunkulu ususaphi usibhekisephi. So because ibandla libuyele ezintweni uNkulunkulu ebese lidlulisile kuzo kodwa ngenxa yokuleka idirection ligcine ibandla libuyele ezintweni eselikhishwe kuzo. So nalabazalwane nizulu ukuthi bathini bakhuluma izwi lokudelela badelela uNkulunkulu face to face bamtshela ukuthi yabona siyayizwa leyo shono but asizukuyenza. Perhaps bazalwane it's good to say akubona abashoyo kodwa bayenziswa ngoba lento esikhulumayo bazalwane it's a fight of two kingdoms. Umbuso okhanya ulwa nobumnyama. uNkulunkulu uzuza laba bazuzile ukubafundisa indlela yakhe yokuthi bamkhonze yena. uSathane wenza sure ukuthi kungabi umuntu okhonza uNkulunkulu because that speaks of inhloso kaNkulunkulu. So manje kumele abantu babe lost kwi-polytheism. Angithi sichazele bazalwane polytheism ukuthi ukukholwa okukholelwa koNkulunkulu abaningi. Kube noNkulunkulu of fertility, kube noNkulunkulu welanga, kube noNkulunkulu of vegetation, kube noNkulunkulu wolwandle, kube noNkulunkulu wamakhosi, kube noNkulunkulu kaBhiya otshwala, kube noNkulunkulu onkulunkulu abahlukehlukene. So manje ke bazalwane ke nansi ke response sesubani part 2 angithi siyakhona ukuxhuma sonke bazalwane manje siyahamba sifunde bani ku verse 25 la uNkulunkulu abanikeza khona i-report uthi yabona ke ngoba nithatha iposition yokungikhonza nethini izoninikela
wabanikela ekunqaneleni kwabo ukukhonza ithini. uNkulunkulu bazalwane is God of patience. It is a very patient God, and he persuades. Uyamlandelela umuntu. But kunama moments afika as this one la athi uNkulunkulu ayi uIsrael wanikelwa ke bazalwane. Uma nizolandela umlando nizothola ukuthi emva kwenkosi uSolomon uzale ubani uSolomon? Jeroboam, Rehoboam. Uzale bani? Rehoboam. Yes. uSolomon kwafika kwaba khona uDavid walibumba lonke izwe lahlangana emva kaSaul. And then kwaba khona uDavid wahlangana uIsrael. Washiya ubukhosi bakhe kuSolomon. uSolomon washiya ubukhosi bakhe uJeroboam. uJeroboam ke lithi iBhayibheli mase sizwa ngendodana yakhe lithi ubaba ebeniphethe ngesandla sensimbi. Nayikhumbula ndaba. Athi ubaba beniphethe ngesandla sensimbi mina ngizonifaka ofezele. Isandla sensimbi yini isandla sensimbi? If you read history bazalwane, you will find ukuthi uJeroboam introduced the heavily taxation system. Waphoqelela every male and small kids to mining labor. Abantwana basebenza emayini what efuna leyo nzuzo ize kuye ukuze aqhubeke nokunotha. Uyise wayesebenzise idiplomacy to create wealth. Ngokuhlanganisa ngokucontrol ama trade routes ayedlula kwaIsrael ayenorth ukuthi abantu abadlula lapho, but tax was more on people passing or people trading or passing in the harbor of Gaza nebazalwane. Kodwa laba bajikela isizwe sikaNkulunkulu kwase kuvela inkinga. Uma kwenzeka leso simo leso uIsrael waqhekeka ke bazalwane. Kwase kuba khona lento esikhuluma makhulunywa ngomlando kuthiwa yiSamaria neShekemu. Kusho ukuthi uma ubuka imap kaIsrael ngezansi kukhona iJudea. Ne? Ngenhla bese kuba khona iSamaria neShekemu. All those northern cities bazalwane. So lapho ke laba bathi mabeqhekeka belandela enye indodana kaSolomon kwase kuvela ubutha phakathi kaIsrael. Laba bahlanganisa bonke uNkulunkulu bavele bazinikela kwabona ekutheni bafane nawo wonke umuntu. uJuda ngoba kuthiwa uJuda yena yendlu yobukhosi. Wasale sanenhlansinyana yokulandela. Lo mhlangano obizwa lana kuthiwa ubizwa uJeremiya okumhlangano uzulu utheni in the cities of Judah. uJuda angithi manje makuhlasele kuJuda uthi uJesu ehlangene nowaseSamaria emfuleni uthi be careful woman. Insingisi phela. So that's why when they were tampering with that kind of purpose and system kwacaca ukuthi uNkulunkulu kuzomela ngibavumele bahambe boy experience fully lento abafuna ukuyi-experience. Wabanikeza bani 70 years. Angithi this was Jeremiah 25. So they were captured for 70 years. Kwafika uNebukadnezar wabathatha. Manje ke la sizongena khona bazalwane. Ngifuna kunento engifuna sizume kuyo kakhulu. In the timeline yakho konke okwenzakalile bazalwane. Kubese kuvela into yemibuso ngemibuso nokushiyelana kwemibuso. Nabazalwane. Kwavela imibuso ngemibuso nokushiyelana kwemibuso. Imibuso iza nento I think so 3. Iza namandla okunibusa bese inikeza isikompilo inike nenkolo. Bekuba umthetho. Abantu abaniphethele banishayela umthetho uthi nizokhonzani, nizokhonza kanjani. All right. Now, ake siye ku Daniel chapter 9 verse 1 to 8. Yeah.
noma nje sizofunda 1 to 4 in the interest of time. 1, 2, 3 and 4. Yeah. Daniel. Daniel chapter 9 verse 1. Ngomnyaka oqala kaDariyu indodana kaAshiveroshi ozalo lwamaMede owabekwa inkosi phezu kombuso wamaKheleti. Ngomnyaka oqala wokubusa kwakhe mina Daniel ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka elakhuluma ngawo izwi lika Jehova kuJeremiya umprofeti ukuba kupheleliswe ukuchithwa kweJerusalema iminyaka engama-70. Ngase ngibhekisa ubuso bami kuyo inkosi uNkulunkulu ukuba ngikhuleke nginxuse ngokuzila ukudla nangendwangu yamasaka nangomlotha. Ngakhuleka uJehova uNkulunkulu wami ngavuma ngathi, Nkosi uNkulunkulu omkhulu nowesabekayo ogcina isivumelwano nomusa kwabamthandayo nabagcina imiyalo yakhe. Sonile siziphathe kabi senzile okubi sihlubukile sachezuka emiyalweni yakho nasekuhlulelweni kwakho. Asilalelanga izinceko zakho abaprofeti ezazikhuluma egameni lakho emakhosini ethu nasezikhulwini zethu nakobaba nakubo bonke abantu bezwe. Amen. Nomsunga manje. So kubeka mhlambe umuntu mayithola ithuba lapho usuyifundele ekhaya. So la sifunda khona ke bazalwane sizwa uDaniel ethi ngafunda ngathi mangifunda incwadi ngase nga-understand. Kusho ukuthi ke bazalwane uma abanye eziyichasiso zithi uDaniel understood ukuthi bekumele kuphelele iminyaka u-70. Ngamanye amazwi noma ngabe kuthiwa bebekuthandaza kangakanani they were not going to change the prophecy. Yes. 70, it was 70. Yeah. Banikelwa 70 years and that was it. Uqala kwakhe zilukuze ekhuleka ukuhlangana komnyaka u-70. Angithi uyabona ihlangana ku chapter 9. Ayiqala chapter but ngithatha chapter 9 ngawulethi iqala ukuthi sifunde ngayo. Khona sizomepha indlela eyaphambili. Ukuthi it's very important bazalwane kunamazwi engakhulumile eqaleni ngathi isiprofeto simepha i-direction yebandla noma yesizwe sikaNkulunkulu ukuthi sihambe kanjani. So esebonile ukuthi hawo wa understand ukuthi konakelephi wase wahlambukela ini isizwe. Manje ke bazalwane ngithanda le ndaba ke ethi ake sibuke bazalwane ukuthi yena uNkulunkulu uyabona uma ubuka umhlaba nje in general kunezikhathi eziningi ezibusa umhlaba. Ama-Greek athi it's Chronos and the Kairos. I-Chronos ila khona uthola khona ngithi nayibona sincwadi eBhayibheli kuthiwa Chronicles kusho ukuthi ukulandelana, sequence, time, minutes, minutes and the hour lens day makes that's the time, ne? Bese kuba khona isikhathi okuthiwa ngitheni Chronos, ne? Bese kuba khona isikhathi okuthiwa i-Kairos. So the Kairos time is God's appointed time. So a prophet okabazalwane zine God's appointed time. You cannot change the God's appointed time. As we should normal to we are faced. So it's very important ukuthi uma sifunda iBhayibheli whether umlando noma umyalelo sibone ukuthi uNkulunkulu ebeyala kubuphi abaprofeti babekhuluma. Uyamuzwa uDaniel mekhuluma uthi ukhulumile nathi ngabaprofeti
abaprofeti abaninginingi asangakulalela useyaphenduka on behalf. Uyazi, just one person realizing and understanding as it was supposed to, kwaqala kwashake izinto. Daniel planted the seed, kwaqala kwanyakaza izinto. Even though bese kufike vele in a fulfillment, in the Kairos moment kaNkulunkulu no-Israel, in a fullness of 70 years. Kukhona izinto ezenzekalayo lapha eBabylon bazalwane. I think one of it esiyazi sonke ukumiswa kwesithixo ekuthiwa sasisikhulu. Sisithola lapha kuDaniel chapter 3 verse 1. uNebukadnezar umisa isithixo uyala onke amakhosi ukuthi wonke umuntu akakhothame. Awufunde inceke inkosi. Daniel chapter 3 verse 1. Yes. uNebukadnesari inkosi wenza isithombe segolide. Yes. Ubude baso buyizingalo ezingamashumi ayisithupha. Ububanzi baso buyizingalo eziyisithupha. Wasibeka ethafeni laseDura esifundeni saseBhabheli. uNebukadnesari inkosi wayesethumela ukubuthi izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathi izikhwama nabomkhandlu nabameli nabo bonke abaphathi izifunda ukuba beze ekwahlukaniselweni kwesithombe uNebukadnesari inkosi asimisileyo. Khona izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathi izikhwama nabomkhandlu nabameli nabo bonke abaphathi izifunda babuthelwa ukwahlukaniselwa kwesithombe uNebukadnesari inkosi abesimisile bema phambi kwesithombe uNebukadnesari asimisileyo. Amen. Nomsungumela mfowethu. Lapho kuDaniel chapter 3 verse 1 sithola kumiswa isithixo. Uma sikhumbula kuDaniel chapter 1 lapha siyezwa kuveza ukuthi kwaphuma umyalelo kwathiwa kucelwa abendlu yasebukhosini abafana basebasha bafundiswa ulimi lwamakhalidi. Angithi bazalwane, uma befundiswa lolu limi lwamakhalidi bafundiswe nokuhlakanipha konke kwasebukhosini baseBhabheli, bafundiswe noku-understanda what in the magical understanding, kusho ukuthi ba-understand indaba zembhulo, spiritual things, because these were the people closer to the king to unpack mysteries. Ne? Yes. So bakhethwa ke nabo abafana laba abakhethwa kuze babekelwa nokudla amabele ababekudle kuze babe nourished, baserve endlini yobukhosi. So sefika ke la bazalwane baze bakhethwa ke babekwa nabo Daniel nabanye abafowabo 3 friends oMeshach noAbednego bakhethwa lapha. Baphatha banikezwa sebegraduateile baphatha kuma province athile. Manje ke kufika lesi sikhathi la inkosi uNebukadnesari imisa isithixo. Mayimisa lesi sithixo ibisibisa umthetho ukuthi ke ngokukhala kwecilongo nangokwemusic wonke umuntu uzobhawa. Lesi sithixo sibekwe lapha eprovince yaseDura endaweni yaseBhabheloni ukuthi wonke umuntu akhothama. Now kubonakala kuyinto engazuthi what's the point vele ukhothama nje sithixweni ubone ngani uphile ne ngoba phela sekuphuma umthetho. But sibona this young man bazalwane bengakuvumi lokho. Uyakhumbula uma uzofika ufika lapha ku verse 8 of the same chapter kwabe sekuphuma umyalo bacetshwa kuthiwa wakhona abachief aphumala but athi abanye balabafana bambisile ukuthi babe amakhosi abakhothama. Lithi iBhayibheli yacunuka kakhulu inkosi yababizela emhlanganweni ukuthi ngakube kuyiqiniso ukuthi anikhothama kulesi sithixo ngisibekile. Ukukhothama kulesi sithixo bazalwane
akumbulala umuntu angithi bazalwane kodwa ngenxa yokuba jealous kaNkulunkulu esimkhonzayo asikwazi ukwenza Hey. ngoba kune spiritual symbolism okusho ukuthi sesimhlubukile uNkulunkulu okumele simkhonze sikhonza izinto ezikhothanyelwayo and akusona nje bazalwane akusona nje udongo neza bazalwane kune spiritual representative odongo yingakho uNkulunkulu imcunulo kangaka lento if there's anything representa ithombe bazalwane imimoya ezama ukususa abantu kuNkulunkulu ukuze abantu bayilandele so sizofika bazalwane I think it's another discussion esoba nayo that it's a teaching engineme ngathi the beginning of the fall of man ukuthi ipurpose kaSathane nje bazalwane ukususa abantu abasuse kumkhonzeni uNkulunkulu uma uNkulunkulu efuna udumo kube yinto ayithathayo yenye azi kahle uNkulunkulu ukuthi akashare udumo lakhe na anything kubantu abadala so ba introduce intertwine polytheism ukuthi kube noNkulunkulu abaningi abantu abazogcina bazi ukuthi ibona ba in charge awufunde u16:18 mzalwane 2 verses lapho angithi sidlulile safika ngithe uverse 8 bayamangalelwa ngithi bamangalelwa ngamanye ama-officials ukuthi nina anikhothanga awufunda u16:18 kuthiwa 16:18 oShadraki noMeshaki noAbednego baphendula bathi enkosini yes Nebukadnezar thina asidingi ukuphendula kule ndaba hey yeah 8 to 18 yeah to 18 yes uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi little lesilungu the message version Shadrach Meshach Abednego answered the king Nebuchadnezzar your threats means nothing to us Oh my God. if you throw us in fire the God we serve can rescue us from your roaring furnace and anything else you might cook up, O king. But even if he doesn't, it wouldn't make a bit of a difference, O king. We still wouldn't serve your gods or worship golden statue you set up. So now, siyakhumbula ke sonke story bazalwane baphoswa ke angithi kukhulunywa ngamadoda amathathu Yes. uDaniel wayengena khona bazathi uDaniel waphosa emkhathini ilezi lamadoda amathathu ayabangani bakhe ngoba masihlele kahle ifunda kahle uzoyithola ukuthi ilamadoda amathathu aphoswa yena ayabangani bakhe aphoswa kulo mkhani umphilona so now ngifuna nje bazalwane sibuke indaba yokuthi to be defiant ekukhonzeni ithombe akudingi i-congregation agreement no la sifunda khona bazalwane sithola abazalwane ithatha position umzalwane ngikhulumile lento naseqaleni ngathi bazalwane kunzima ukuthi singavumelana sonke Yes. nalento esikhuluma ngayo ngoba inzima Yeah. ngayikhuluma bazalwane the breakdown ngathi that was a reason why uNkulunkulu amkhipha ezweni lakubo amkhipha kuma relatives bese amkhipha kuphi konje endlini kayise yes endlini kayise ukuthi lezi zinto ezintathu amkhipha kuzo izinto ezibamba umuntu uthi angakhona ukuphuma ngoba zine system leyo so the tactician esilwa nayo sifisa ukukhonza uNkulunkulu ingafunywa sikhonza uNkulunkulu is very strategic. He creates systems so that everything that exists within the system ibe nopende we system ukuze uNkulunkulu angakhona ukusiklema ngokupheleleyo ngithe mangifunda nabazalwane the other day ngathi there's a reason why uNkulunkulu makubhalwa lapha kule ncwadi angisho ukuthi ama-Hebrew athi nina nibeke uphawu lukaMoya Ngcwele
So in a spiritual world, territories are marked. Did you hear that? In the spiritual world, the territories are marked. That's why nathi masikholwa kumele simakwe ngopha lukaMoya. Akekho futhi ngeke ukuthi angikho uNkulunkulu, angikho entweni, ngisomwe phakathi nendawo. Hayi. Uma ungapha nje isiphandla sikhona. Uma kukhona into ekumakayo. Yingakho uyabona bazalwane ngisho mhlambe ukukhuluma ngobungomo noma yiphi into eyiculture nje practice spirituality. Imbuzi bazalwane idalwe uNkulunkulu nezwa. Nentamba abangayigqoka intamba idalwe uNkulunkulu. Yime nengwe umuntu angayigqoka indwangu is a textile. Konke kudalwe uNkulunkulu. But uma sebegqoka ngendlela abagqoka ngayo sekune spiritual symbolism. Sekune message okuyi-communicateayo. Okay. Uyabona? Yingakho bengithi bazalwane kulula ukubona izinto mazise kumnyameni lebesazalelwa kubo kodwa mase zisentweni ukuphucuzeka ukuziveza samahloko singasikho. Kulula ukubona ubumnyama balasizalwa khona ngoba siyabazi. Yes. Kodwa mase kuqhamuka in a western world, in a global culture. Sekugqoke ikhekhe. kuNkulunkulu goddess of fertility. Siqoke phakathi kwethu kuthiwa aqokelwa umama uJantshi azosika ikhekhe ngeke njalo sike leli khekhe liyakhulunyelwa. Usuke udebeza ngomese liyakhulunyelwa. Athi leli khekhe lisho ukuthi leli khekhe nezo leli khekhe lisho ukuthi uhlale phansi la uyithatha uyithatha blenda ikhulu uyalazi leli khekhe lisuka leli khekhe lisho ukuthi legenge lencanyana lesandugana lena ecuzekile lena kusuka umngane wayo kuthiwe we have to make a toast. Kuthiwa in every table there's a champagne. Ayibona ukujikiza umsila ke manje konke umuntu every table there's a champagne. Awuvuka ukuthi thathi class yakhe nalo thathi class uthi uthela umasheshe waphuze baba kanjalo. Linda Sumbandla lime ngenyawo libamba amaglass. Yeah. Bese kuthiwa kushiwo makuthiwe kube njani. Isho yonke indlu kube njani. It's very easy to see ubumnyama uma kuqhamuka ebunyameni esazalelwa kuwo basiyabazi. Okay. Kodwa lobo buqhamuka entshonalanga buqhamuka bugqoke impucuzeko ne-civilization, ne-urbanization, global culture, style and fashion. Akho msho yedwa ubuza zonke siyalalela. Uma ungabuza ukuthi baba ngoba baba uMnqango ngoba ithini le ithini le yeah bancane abangaqhala. So ke besilapho ke bazalwana ukuthi bekudingeka esikhathini esiphila kuso bazalwane bethu la umzalwane ngithe mangikhuluma ngezenhlehlana lento ngathi usathane wenza system ngisho ekhaya kwakho ungafika la othi khona hey kade
nkosikazi kade siyibheka le nto sayibona kanje. Yeah. Uzozwa nje ukuthi uyinyathela emsileni. Yes. Ngithema ngikhuluma nabazalwane ngathi there's nothing wrong ngokubungaza umngako. Yeah. There's nothing wrong ukuthi sibonga uNkulunkulu ngeinsuku abusise ngazo ubaba uJudge inkosi siyabonga usigcinela yena. Sibonga insuku osiphe zona wasipha yena and we ate out of this gift of life. Yabona singaze simuphe nezipho sithini ne. But when we tap into cult, we tap into spiritual symbolism. Esiphopha uNkulunkulu esimbongayo. Sesifastile safasta ukuthi umshado womzalwane uhambe kahle. Ingene intokazi iphethe ibouquet. Ayiyazi nokuthi representa isiqubu sembali lesi siphathwayo. Sithema sikhuluma lapha nabazalwane sakhuluma ukuthi le bouquet bazalwane kwangayona nje just a bouquet. Kwakuba umuthi ofakwa phakathi embalini ovikela iphonto zezitha. Angithiwa izinto abathakathi lena. Uyise undodakazi uyahamba aye kwinyanga ayazi ukuthi iyasiza ekuthini imnikeze umuthi we-protection. Isiyofakwa kuleyo mbali leyo ke isiyoyibamba njalo ngoba kwakunezinto ezazenzeka ukuthi indodakazi izoshada kusasa vele ife the day before. Vele kwenzeka izinto ezi-tragic bazalwane ukuthi awukosi yami ngosuku lokushada awu bakithi kodwa bakithi kwakutheni njani uyabona ehamba indoda yoqinisa ikhaya. Ibuye naloku muthi indodakazi yayo ukuthi hamba nalo muthi ufakwe kama-flowers ngaphela naye uhamba uphethe umuthi kungawathi umthakathi ususwenke yangazi. Usiyohamba-ke indodakazi-ke ihamba-ke icothoza-ke lapho-ke iya phambili-ke ushaya amakhwela kwenziwe njani kube kuhle mayifika lapha phambili-ke kwenziwe konke kube impumelelo kushintshwa ama-vows kwenza angitho yizo lento ihamba nama-vows. Nizwile lento bazalwane. That's why ngisho uJesu mayifundisa ibandla uthi don't vow. Ungafungi lokho kwenza kwenza kube uyebo noma ngoba these vows khona la isuka khona. Sezikhopha global culture. Ungangibuza nje ukuthi wawuvawa lapha umzalwane mhlawugama wawuthini ngenguthe ane ungabona kwenziwe into enziwa namngenza no ukuthi khona wakufundisa ukuthi akube njalo. Leli kheke ngikhuluma ngalo bazalwane le uphisa ogcina ophezulu uyathatha ubeke uyodliwa mhlaba kade kuyobhajadiswa ingane yakho ngokuqeda nawo oqala yadisiwe kumpriest. Bazalwane the person after ayibusise mayibuya sekudliwa lelo kheke that represent goddess of fertility. Manje kusiyabuza ukuthi umpriest ungenaphi umpriest nekhekhe umpriest nekhekhe ngize ngithuka bazabe yabona kukhona into ngigcwala amakhehla la azi khona into inkulumo ngapha ngakithi kuthiwa uthuka izanya yabona mawusufunda lezi zinto ugcina usuthukuba ngoba manje ugcina ungasazi ukuthi lokho kwenziwayo lokho khona kwakusukela. Uyabona ngoba siyamazi umpriest kaMoloch emukela ingane ebusisa. Asimzwanga uKristu ethi wenzeni uthe yebo utheni vumelana abantwana bezekile ingabanqabeli ne ngokumuswezo leyo busisa siyabazi lobo priesthood operation bokulethwa komntwana
Apostle Moloch bese ke sekubusisiweke seningabuyela imbuyele ekhaya kwa evolve iculture babeqisha umlilo kunjani njani safika la bazalwane lihlonywe umlilo ikhekhe livutha bese igoba ingane ithwa phephela bese before phephela ithwa make your wish umbuzo uthi lama wishes asiwa ubani Yeah. Who's granting these wishes? Yeah. Right? Now, uma ufunda uDaniel chapter 2 verse 36 kuya ku 44 sithola ke bazalwane noma angithi Daniel chapter 2 verse 1 to 3 ngicela ngifundele nini 1 to 3. yes 1. Ngomnyaka wesibili wokubusa kukaNebukadnezari, uNebukadnezari waphupha amaphupho, umoya wakhe wakhathazeka nobuthongo bakhe bambalekela. Yayisiyaleza inkosi ukuba kubizwe izanusi nabathwebulayo nabalumbi namakhaledi ukuba bachazele inkosi amaphupho ayo, bangena bema phambi kwenkosi. Inkosi yayisithi kubo, ngiphuphe iphupho, umoya wami ukhathazekile ukulazi iphupho. Amen. Nasi sigameko wasiphuphe iphupho lethi iBhayibheli yasithi ngitsheleni ukuthi ngiphuphe. Angithi nizanusi nina niyabona nina bathi hayi inkosi sitshele nje iklunyana nathi hayi ngitsheleni ukuthi ngiphuphe. Uma kungekho noyedwa ozongitshela lapha kwenu nifile nonke ngiyangibulala nonke. Inkosi uNebukadnezari yakhathazeka ke bazalwane ihlushwa yileli phupho. Bese lapha ku 36 awungena 36 ncike inkosi. Yeah. 36. Yes. Yilolo iphupho nencazo siyakuyisho phambi kwenkosi. uDaniel nabafowabo nabamngani bakhe bahamba bayokhuleka enkosini bazila ukudla becela incazo yephupho. Inkosi yayisibapha incazo yephupha babuyele enkosini sebeyochaza. Iyachaza, chaza ncane. Wena Nkosi uyinkosi yamakhosi onikwe umbuso namandla nodumo nguNkulunkulu wasezulwini. Ezindaweni zonke lapho abantwana babantu behlezi khona, izilwane zasendle nezinyoni zezulu uzinikele esandleni sakho. Wenze ukuba ubuse phezu kwazo zonke, wena uyikhanda legolide. Yeah. Emva kwalokho kuyavuka omunye umbuso omncane kunawe nomunye umbuso wesithathu wethusi uyakubusa emhlabeni wonke. Umbuso wesine uyaqina njengensimbi, ngokuba insimbi ichoboza igxobe konke, nanjengensimbi ekwaphula konke lokhu uyakugxoba waphule. Njengalokho wabona izinyawo nezinzwani, ingxenye iyibumba lombumbi, ingxenye iyinsimbi. Uyakuba ngumbuso owahlukeneyo, kepha kuyakuba kuwo amandla ensimbi, njengokuba wabona insimbi ixubene nebumba lodaka. Njengalokho izinzwani nezinyawo ziyinsimbi ingxenye nengxenye ibumba, umbuso uyakuba namandla ngancanye, ngakwenye ingxenye kube buthakathaka. Njengalokho wabona insimbi ixubene nobumba lodaka, bayakuzixubanisa nenzalo yabantu, kepha abayi kunamathelana omunye nomunye, njengokuba insimbi ingahlangani nebumba. Ezinsukwini zalawo makhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa nobukhosi bawo bungakushiyelwa kwabanye abantu, kepha uyakuchoboza uqede yonke lemibuso
wona uqobo ume phakade. Ngicela ungifundise uverse 45, yes. Njengalokho wabona itshe ukuthi laqhetshulwa entabeni Yes. kungengazandla nokuthi lachoboza insimbi nethusi nebumba nesiliva negolide uNkulunkulu omkhulu uyazisile inkosi okuyakuba khona emva kwalokhu iphupho liqinisile nencazo yalo iyiqiniso. Now, bazalwane, this passage of scripture ikhulume izinto ezazenzeka nezisazokwenzeka nesizokwenza phakathi. Now it becomes very important ukuthi nathi sazi bazalwane ukuthi ngithe isiprofetho bazalwane phakathi esiprofethweni kunesikhathi esimiswe uNkulunkulu, the God's appointed time. So lezi zinto bazalwane akuyona inganekwane esixoxelwa iBhayibheli ukuthi kwenzeka izinto ezenzeka nezenzekayo manje nezisazokwenzeka. Amen bazalwane. So ke kukhulunywa ngembuso o4. Umbuso waseBabylon. Bazalwane, I feel so bad because kunesithombe kumele ngabe nesibona la. Esiveza i-timeline ukuthi makukhulunywa ngekhanda legolide kuze kubekwe ngisho isikhathi kuthiwa from 605 to 539 AD. Angithi ayidithwe Adonis, as it Adonis ikhuluma before ukuzalwa kwenkosi nebazalwane. So umbuso kaNebukadnezar ubekelwa ngisho isikhathi. Manje into angifuni sibe lost kule sequence of events, but ngifuna sinake ukuthi bonke lobu bukhosi obubaliwe obu4 buza namandla, buza ne-global culture, buza nenkolo yesikhathi. Uma kufika abafikayo bafica kukhona into ekhonzwayo ba decide uincorporate bese befaka eya. Umbuso oqala wegolide wamaBabylon 605 to 539 AD. Kwamiswa iBabylon nakho konke kwakukhonzwa iBabylon kwakusabalala nomhlaba kuzo zonke indawo la iBabylon laliphethe khona. Umbuso wesibili wamaPersian, the Persians, elite wamaMede namaPeresians, ne ofike wathatha ebukhosini bukabani baseBabylon babusa. Uma befika nabo bafika nani nenkolo yabo namandla abo ne-global culture yabo. Wadlula kwafika umbuso wani wamaGreece wamaPersia uthi 539 to 333 AD. Into yenzekile ukuphila okwenze. That's why uma sitracer zonke izinto kukhona izinto ezenzeka manje ezikhomba ezobufakazi ukuthi zenzekile lezi zinto ngesikhathi sabo. Yeah. Because bengeke zifike lezi zinto siyifice eqina ukuba azenzekanga. Akani mana ngizwa bazalwane. Izinto the deities esikhonza namhlanje zubufakazi ukuthi iBabylon lalikhona. Noma sitracer ngumlando noma sitracer ngeBhayibheli kodwa izinto esiyipracticeayo siyayiphila namhlanje eziyiBabylon. Umbuso waseGreece 333 to 31 AD. Wabusa wafika nazo zonke izinto ezumbuso wazo nezinkolo zakhona ne-global culture zona. Waphuma wasengena waseRome wensimbi exubene noDani. That was a very, very difficult. Lezi lewusho malisho iBhayibheli lichaza ngawo lithi is a very strong one.
Yeah. ikakhulukazi laba leminye imibuso lezi yona ibithiza kakhulu uyabona ifuna uku-enforcer okwayo uyabona but lona wensimbi futhi baqhamuke nendlela angithi oNebukadnesari bebethi mabelinqoba bese bethi hamba luzana futhi akungasali lutho lapho bathathe nenkomo zabo nani yabo akuyiwe eBabylon everyone back laba bathi hlalani khona la ningasuki la ni right nila nizophila ngaphansi kwale system nizophila ngalendlela nizodla kanjena nizokhonza lo bese sibeka oyedwa lapho phakathi kwenu omele thina Yeah. they introduced colonization Yes. this kingdom so bese kukhulunywa ke indaba yokuthi kwaqheshwa itshe Yeah. laphahlazi Yeah. lithi mali phahlazi isithixo sasaphazela bese lithi itshe lakhulu ilakhulunywa khona ngombuso elithi iBhayibheli awusiyo kushiyela Yes. manje uyayibona lento bazalwane ukuthi uma kithi umbuse usayinto eyiconcept uyabona uma ukhuluma nabazalwane unokuzwa ukuthi indaba yokukholwa lena ngazi ukuthi uyabona iukusota lana ugqoka ibhanti uphathe iBhayibheli uye enkonzweni ulalele uyabona into moral compass yabona into nje ukuthi ube nenhliziyo enhle uyabona lento esikhuluma ngayo umbuso othinta ngeke ngathi mangikhuluma nabazalwane ngathi sometimes ngazi ukuthi nake sihlaleni phansi ke sibuke nje iIsrael ukuthi uphila kanjani indaba yombuso bazalwane idictator ukuthi siphilani siphila kanjani sidlani sihlanganyela kuphi asihlanganyeli kuphi silandela lapha ama-holiday senza umbuso is practical everything esenzayo is in a constitution eyizwi dictated by the way Yeah. how we trade how we make money how we get married umbuso kaNkulunkulu is constituted by the word Yeah. asiboleki Okay. izinto zomhlaba zonke because zisifaka kwipolytheism esakhishwa kuyo Yeah. Masithini. Musunako konke. uNkulunkulu ekhipha uIsrael emkhipha eyintweni kukhona umyala abayala ngayo athi ningagangiselani namadodakazi abo Yeah. azikahle ukuthi there's nothing that can make a man strong noma engenza umuntu indoda ibe vulnerable okudlula umkayo Yeah. umkakho nje mekhonza iy'thombe uzoyikhonza iy'thombe Uzikhonza wena. upaquza uthini unkosikazi ethi la ekhaya and akanankani Yeah. akazokukulwisa uzokwenza le ayenzayo Yeah. uzo Solomon had 700 Yeah. uma libhala iBhayibheli lithi amakhosikazi akhe ayisusa inhliziyo Yeah. when he was sitting and his advisors plotting the way to grow his kingdom, they advised create alliances. Yeah. And in the modern time, to create alliances was ukuthi ngena kule nkosi ngendodakazi yayo. Siyayibona namanje la nto bazalwana iqhamana lapha ukuthi inkosi nje ayikwazi ukushada umuntu kazana ingakho ngithiwa ngana kumsizulu ngathi umsizulu uthatha hey inkosi ithatha ebukhosini. That's an alliance. It's an alliance. Any alliance is on a spirituality. Yeah. Remember, awushadanga nje umuntu kazana, shada iqueen.
Yeah. uza noNkulunkulu bakayise Oh. endlini yakho. Hey. So ngizama ukuveza ke bazalwane ukuthi eminye imithetho eminingi uNkulunkulu ayibeka izichibiyelo zemthetho wayenqanda uIsrayeli zama ukumbuyisela Yeah. ngenxa yokusabalala kwepolytheism nokusurround uIsrael ezama ucreate a system that can save them. Hey. Amen bazalwane. Hallelujah. So manje ke bazalwane sithola indaba yokuthi ke uNkulunkulu ulindele ibandla ukuba lichoboze. Hey. Yeah. Okay. Isithixo saseBhabheloni Yeah. Amen. sona leso sensini Yes. ngokwesiprofeto sithi umbuso kaNkulunkulu oyichoboze. Yeah. Manje ke bazalwane we cannot fight the enemy enama tactics Yeah. with bare hands. Okay. Mhlawumbe ngisho ngisheshe awukwazi ukulwa nomuntu onama tactics oplotayo o strategic Yeah. okubamba ngomthetho akubambe ngesystem akubambe ngeculture akubambe nge-entertainment akubambe nge-trade system akubambe Yeah. uthi wena uzophila nje uzophila nje the system akuyilu and sho isiZulu sebe akuyilutho ebuyayo. Yeah. Yeah. Anything you throw in there turns into that thing Yeah. unless we block Yes. deliberate Yes. Yeah. unless we take deliberate stance that this and that represent what we don't represent. Yeah. One and two. You see, the issue, bazalwane, it comes there where the church does not, let me say, the lack of spiritual literacy. To understand isn't ezikhulunywa umoya without you talking. Okay. Whether it's the spirit of the dark or the spirit yoka. Yeah. The existence of this world, uthola ukuthi abazalwane, because we are not introduced and initiated. Do you read? Colossians chapter 1 verse 2. We initiate every man. Yeah. Hey. Abazalwane umzalwane vela ngena legumbu. Aka initiatwayo. Mawusufika lapha ke lokho kuyasala lokho. Yeah. Nalokho akungeni lokho. Yeah. Yes. Lokho uyabona lokho ade wenza lokho kusho ukuthi Yeah. kuyekeke lokho. Manje usuzongena kuloko. Lokho ungena kukho usho ukuthi 1 2 3. Yeah. Now sigibele istaff ihambe ngithi. Yes. Akekho nokuzayo ukuthi iyaphi le ngqondo. Yeah. Uma I think bazalwane sengifunde ngasho uma ufunda uDaniel chapter 5 asezokufunda bazalwane. Sithola kuphela umbuso waBhabheloni ngena umbuso omusha. Lithini iphupho lithi menemene tekene ofasini. Yeah. Umbuso wakho utholakale ulu. Yes. Yeah, yes. Yeah. Manje sekuthiwa ke kuzongena awufunde mzalwane for the confidence of Lord. Yeah. Daniel chapter 5 25 31. 25, 21. Yes. 25. 10 minutes to go to break. Yilo umbhalo owalotshwa menemene tekel ufasini. Yes. Nansi incazelo yalento mene uNkulunkulu balile umbuso wakho uqedile. Yeah. Tekel ulinganisiwe esilinganisweni ufinyenwe ulula. Perez umbuso wakho wahlukene unikelwe kumaMede namaPeresiya. Khona uBelshasari wayaleza babembathisa uDaniel
okububende bafaka umgexo wegolide entanyeni yakhe benza isimemezelo ngaye ukuthi ubeya kubusa engowesithathu embusweni. 31. uDariyu uMede wamukela umbuso eneminyaka engama-62. So, transition. Angithi yabona manje isisuka egolideni yakhe kwisiliva. Uma mamede ethatha umaBhabheloni. Now, remember, sibuka ubukhosi bese sibuka ukuthi buza nani. Yeah. Uphetheni. One of the things our researchers mayikhuluma bazalwane athi even negama elithi media liqhamuka from amaMede and Persians. Yeah. And one of the things ebiyenziwa yilaba the Mede kuthiwa is the modern day Iran. Yeah. So it still is part of the world. So lama Mede nama Persians bebenomkhuba into bebeyenza bebenomkhuba ukuthi bangakwazi ukwenza ama chants nama bebesebenzisa izangoma kakhulu ukuthi ngisho makuphuma impi yabo inokulwa nani ningakafiki kubo. Bakwazi invoke ama spirits alwe kube khona izinto ezinehlelayo nilinde impi yabo. So this kind of people bazalwane, I'm not sure whether you've watched Scorpions. Yes. If you watch closely and look at these things and the hints and tellers on uzoyibona phakathi in that movie, because it's centered around the theme of the Persians and how they were fighting wars. So umthakathi isilvesibona umthakathi waso. Yeah. Othakatha impi ezayo ingakafiki. Yes. Besifika la ethi khona the media isebenzisa the same concept yokuthakatha umuntu bephehla ikhubalo la ehleze endlini yakhe lapha kube khona izinto ezifika kuye bengekho. Yeah. Ay. Baphehla into uma ungena spiritual symbolism ilende inodani lu ikhonzinyo umntana wakho eyibuka ingane ihlaselwa madimoni ungakazi uphume nayo uye kwenye cult practice. Yeah. Uxake ukuthi le ingene kanjani la ekhaya. Yeah. Bephehla amaMede namaPersian. Uthakathwe kuthakathwe umndeni wakho Ay. ngama-cult practice ningenzanga sivumelwano. I-TV ibe access Okay. yokuthatha izinto ongahlanganyeli nazo in any other day. Yeah. Yeah. Nokuthi masihlezi la sifunda iBhayibheli siyichithe futhi nawe uyivume leyo nto. Yeah. Kodwa leyo nto ikwazi ungena ibe ne-access kwakho. Uhambe futhi uzothengela nengane yakho iskipa saloso silwane esithile esicommunicator imessage ethile ilali ihlokile ngoba sekune relationship ye cartoon and a child. Mede namaPersian. I wish ngizofunda nje. Should namhlanje oh silimele bazalwane. Ngicela nje ukufunda lo mlango omfishane kuthiwa the Akkadian planetary goddess Ishtar and Nana, the Western Iranian goddess, and Anahiti, known to us by her Greek rendering Anatias. The word is related to a Western Anahita, spotless, which may have been epithet of the great Eastern Iranian river goddess. So
bengifuna ukuyidisplay la ngizame ukubona ukuthi look at how Easter has survived and traveled across Europe. Simthola elaphayana in Iraq, simthola elaphayana in Greece, simthola ela in Iran. They are worshipping the same goddess, the goddess of fertility. Nabo bamkhonza nezinye izinto kodwa ukhona uEaster as the mother earth. Never saw that. So Easter is a very strong deity, goddess. She has survived the test of time. We are transformed and adjust according to the culture of the time and be whatever, but still remain as a mother earth. Makuthiwa mother earth kusho ukuthi yonke into ezalwayo iphuthiswa. Konke okuvelayo nokubusisiweyo kuqhamuka umusa. Bazalwane. Aswele New Testament. Yeah. Galatians. Never was a Galatia bazalwane. Galatia were the Asian Roman, part of Israel, part of Turkey. Suswe magulwa mazwe lalingxenye yeFrance lagcina lingene ngaphansi kweTurkey uma sekuthatha amaRoma ke laselibanga ngaphansi kwakhona le region to Galatians. So awufundeke uGalatia angithi selibona siku New Testament manje angithi bafowethu seliyasabalala ke ivangeli ligcwala umhlaba sekunamabandla eindaweni sesisebandleni lesithembiso. Yeah? Sebandleni manje asakhulumi ukuthi umthetho uyisifuziselo sezinto ezizayo. Ayisekho lapho. Okay. Silana manje ufikile uKristu wafa wavuka. Washiya ibandla laqhubeka lakhonza lashumayela. Kwazalwa iGalatia. Awufundeke lapha eGalatia uthi 1 4 8 to 11. Verse 8. 1 minute. Kepha ngaleso sikhathi ningamazi uNkulunkulu nanezigqila phansi kwalabo abanesiko oNkulunkulu ngemvelo. Kepha manje njengalokho senimazi uNkulunkulu yebo phezu kwalokho niyaziwa nguNkulunkulu. Ukanjani ukuba nibuyele ezifundisweni zobungane ezilulana nezingelutho enithanda ukuphinda nibe yizigqila zazo na? Nigcina izinsuku nezinyanga nezikhathi neminyaka. Nginovalo ngani ukuthi mhlawumbe nginihluphekele ngeze. That's the second part. That's the second part. It's 2 o'clock now. My timekeeper said, Kevin. Oh, nice. Okay, Yeah, sizoqhubeka kumaGalatia bazalwane. And then from there still 30 minutes. Break. 1 hour. After 30 minutes sibuya ngabathu isikhathi. Sibuya ngoku. Past 2. Sibuya ufuna ukuthi usibuya ngo-3. Ufuna hour wenza. 30 minutes is all right. 30 minutes. Okay, siyabonga bazalwane. Shuthi masibuya sizoqala ngembuzo bese siyaqhubeka.